ngibona into enjena emqashweni kuyafiwa gazi lami emqashweni kuyanyiwa mngani wami indlela shwele angaze ngibona into enjena leni insizwe ngawezwa amakhaza iwezwa ngendaba ngoba iphetha amanjazi leni insizwe yasika lekheke ngifaka ikhondomu manje iphethe ingulazi kodwa ungathi insizwa yini lena ekhuluma kakhulu iwuqedile umphakathi hayi uncanana eCasanova uthanda abafazi welele isinamuva liyabukwa welele uma standi bad and pushy emqashweni kuyafiwa gazi lami emqashweni kuyenyiwa gazi lami indlela shwele angaze ngibona into oshaya u4 manje 2 3 methi 2 3 koshaya u4 manje mina mengiyophuza amaphilisi sengishayile manje isikhathi ke ngangaphuza ngiyashona mina lokho imali yami njengoba ku3 nje iyazala nje manje 200,000 manje imali yami 200,000 manje imali yami yabona la sinezinto ekumele sozenza la angake sileku half stream manje anginayo awunayo ngoba ulethi buke isikhathi ngesilindane mina ke nje ngeke imali yami isizele manje 250,000 nalo mithisa awumithisi wena wona wenza into ezayo imithumana ukubuza mina asikuzwa khona isifonyo khuluma imali kumula ya ngizobuza la mina guys mina bandla ngicela ungangibe mina ngowakadlamini mina ngosibalikhulu ngani nosibalikhulu bakho mina nama ngeni guys ngizobuza la kunina ngamela ngihambeke mina ngeni guys izipho do you have any complaints around this? Yes mina nginawo ama complaints kulomqasho mkhizo wena usodlo ngagcina ungawadla ama complex usunawo manje nginekhalazi mastende uzochubana nefoni ngibe ngikhuluma ngani ke manje le meeting ngeke stand yabona mastende usithatha serious uzobuza ama conflicts la Uzobuza ama complaints eninawo la emqashweni wami leyo sathini ngento okukhuluma isingisi la emqashweni sizinsizwa asifundile unanga umuntu osingisi ya yena ama conflicts yena ama conflicts ikhalazi okay ikhalazo sami namastende sisodwa ngicela kulungiswe imbobo emashaweni angifune ngigeza lana abanokube ngipopula bengibuka ngembo zeshabo mengigeza ngifuna ivalo lezo madoda kuzime emqashweni madoda hayi yakhala ke manje bafana yakhala ke manje awusuka yo hayi Lingane ngaphela. Ubalo. Ukhona into ongafanye lapha. Amajina kulabafana bayinkapi. Zangiya uthumela. Abantu bajike masande baba. Yazi kwenyoni. Naye yazi uthi lamantshiso. Awu. Yazi idanto esendleke yomba indlebe ibhali. Hey, into kamkhizi ngibona. insizwa. Hey, ninjalo insizwa. Moli siyaphila kancane. Hayi, philane insizwa, ngikuthembe kanje. Bathula kanjani ngophela? Bheka. Bathula kanjani sekungathi hayi. Nawo lokho uhleze into le uhamba ulunguza abantu. Inama wangilunguza. Uyasazi ngasemncanani. Bengju. Hawu madoda. Lezinto lezi sabe sizizwe ngoncane besuthi omkhizi bemamathi mancane. Amathi mancane. Ngeke ngikushiya ngimasi indlebe le nto le. Hayi. Angiyithandanga lento ukuthi ungitshene ngosize kamkhizi wena ngana. Angikazi. Uthi mina mancane. Hlangana le nto le. Mina azothula ngithini? Sekuthi ngiyabona usiyaphuma. Hayi, nami manje sacela ukukhala la. Nami mastende ngoba wazi ukuthi yimi ngedwa ngine fridge la.
Omkhize bafaka imi ilento ngayikhala uthi umkhize uthenga inyama ebox uyazi inyama sebox angithandisisi kahle. Ufaka inyama sebox lapha efridge Waye wona mkhiza uzo. Nami wona ncanana ngisane deep freezer ngapha. Wehlele ethenga usu kodwa uyazi ukuthi angilodli. Akayithengi nje nami inyama engiyidala. Hawu. Mina ke lalela ngitshela khona amasela isela elintshontsha inyama yami. Yes? Inyama yami ebiza kabi ethengwe kaWoolworths. I-chicken ethengwa uWelsh ethengwa malume kaWoolworths ngithengela yona khona abantu abantshontshile amasela. Ubani untshontsha inyama yami? Hayi come on. Mastende leyo nyama. kaWoolworths. Awuthule. Mastende masikhuluma iqiniso leyo nyama. Sase sikhathele uyena esichomeni. Sase siplana. Sathuma uncanana ukuthi angene ngewindi ayintshontshe. Yadliwa yithini. Amasela segcekeni. Amasela segcekeni. Okunye ke weMastende phela wayethi umayipheka uchamana lenyama lena iphunga bese liza kuthina manje asilambile ke ayingakwazi ukukhela iphunga lakhe enyama yakhe in peace. Hayi ngicabanga ukuthi mina abantu laMastende into engikhala ngayo la emqashweni uyaphela unyaka akubetheleni. Mina ngihlala emzini ongabetheleni. Angithoxosha wena. Beyini ukubethela Qinisa umqasho. uqinisa umqashi. Ngakhe ngosimende. Yabo ukuhlala Come on. Ngakhe ngosimende. Awume leli mina afuna ukukhuluma. Sicela u200 u300,000 wami. Wathatha uMastende wakho umngani wakho. Umzethe. one manje. Guys la ngitshene mina ngomzethe. Umzethe igebenge iphara. Ufana nawo mnyama iphara umzethe. Indaba lana yibonke yonke lethi iphara umzethe. Ngifuna kwena ngemali yami mina. Kanjani? Ngawuthatha mina. Yabona kusitula bethinga ngaka ngiqhubeka imali engabikho. Hayi. Mastende mina ngicela imali yokuthi kuqinise umuzi umqashi. Imali yenkenezi Hayi nami ngeke. Mastende wena walethu. Hayi wena wazathi owalethu umzethe le. Wayifikela ngaze ngilete. Mina ngifuna mali yami. Ngifuna. Mina ngihlala emzini ongena izilwane ngeke. Angithi umngani wakho umzethe, angithi umngani wakho umzethe. Manje kumele senze njani? Ngifuna mali yami. Manje thamani yehlisa wathi umngani wakho angithi umngani wakho. Umngani awuzi ukhuluma isingisi futhi uphinde ukhuluma isingisi. Nesipole sicije khanda. Ngifuna. Mina Mastende manje le meeting lena ayiphumeleli nje Mastende uyakuthula lo mqasho okuphatha. Mina ngifuna imali yami. Awukahle wena, awukahle. Lalela la wena. Into engiyibonela mina umithi ngathi ingawe. Lalela awuyeke ukuhaha, awuyeke uhambe utshontshe izinto zabantu. Emva kwalokho bese ubonana nemen's clinic. Hambe uyokhulisa manje. Uyacabanga umuntu omnyama kanje ukuthi unento ezincane. Oh gosh. Emqashweni kuyafiwa ka Nenzani? Ushintshe ebantwini sihamba simanqa abantu bezivotela. I-sliding door bo nje wena bhuqa yabo amathuba omsebenzi izinje ezisezingeni Uchamana uzolela imqasho sinehla imqashweni zamini. Sanibonani bafowethu abasilandelayo umkhize lona from emqashweni sacela ni subscribe bafowethu kwi-channel yethu ni like ni share ni comment nisho konke enfisa ukusho bafowethu. Hayi khamane yini ngisakhuluma labantu aba serious lana. Emqashweni kuyengiwa gazi lami. Indlela